ngiyambingelela abantwana benkosi enkulu ukuthi kuthunga amaNazaretha. Sizovula inkonzo yentsha yaleli bandla ngokuqala sifunde umthandazo weSabatha. Ngicela umshumane wasenqabeni asifundele umthandazo weSabatha inkosi ngusisi. Leli thuba sizokunikeza intsha yaleli bandla NABACHU ifaze ngemisebenzi emihle nemikhulu eziwa amakhosazana leli bandla. Kuzoba into abayapheza ivese ngodelanele imisebenzi delana inkosi ngusisi. Manazaretha mahle ngicela inkosi ihlalo limini lami ngikhulume kufanele ngingumntwana omncane. Siyabonga baba ukusipha leli thuba. Siyazi ukuthi kuthiwa sesi over age, kodwa uma uyinkosazana kuthiwa uhlala uyingane. Ngicela nyazi lezulu hlalo limini lami ngikhulume okufanele ngikhulume, ngiyibongele baba. Thina Nkosi yamakhosi sesisezingeni la esingesenabo abazali bethu, umzali wethu sekunyazi lezulu. Into engiyithanda ngalomzali wethu owunyazi lezulu akakhethi balala muntu. Akasho ukuthi wena uyinkosazana wakho umuzwa kini, umuzwa wakhiwa indoda. Kodwa uyuthi mawufika kuyena ucela uthi baba ngicela ukuthi ngenze ukuthi ekhaya. Ngiyabonga nyazi lezulu. Sengathi baba ungakhumbula abazali bami la bekhona. Ubakhumbule nyazi lezulu ngoba ngiyabona umama wayeyabophe usasele 3 months kusha uJuly. Wayeqalelela ukayina afake ethankini lakhe alungisela uJuly. Namhlanje ngiyazi ukuthi ukhona la phakathi kwabakhokheli. Ngicela Shembe ubakhumbule nobaba nokhokho bami la bekhona. Ubangenise emzini wengcelo sebuhleni. Siye sithi masicela Shembe kuwe khona usuku baba la inhliziyo yami ayibhlungu. Ngithi Shembe abazali bami baze bahamba umuzwa kithi ungakheki
uma kuthiwa kuzokwakhiwa kushona umuntu njalo uma kuthiwa kuzokwakhiwa kushona umuntu asabafundise seshiye igama lakho uAntaka lokhulumayo. Kodwa kwathi ngelinye ilanga baba sebehambe bonke abazali sekusele mina nomfowethu ekhaya. Ngafika baba kuwe ngacela ngathi baba njoba ngihleli la ebuhleni uthi makunomoya inhliziyo yami bebhlungu ekhaya ngoba ngazi noma izindlu izophephuka yini. Kodwa Shembe ungithwalile ngiyakha baba ekhaya. Kunendlu babe ngiqale ngo-October sengiqedile baba ngizoqala esibili ngilwa nodaka baba ngilishaya phansi. Ngifisa ukuthi abazali bami la bekhona bazi ukuthi bazala. Ngiyacela baba namanje ukhumbule izingane zakwethu zabafowethu abafowethu bashona ngisele noyedwa. Ngiyacela naye umfowethu umkhumbule Shembe umkhulise akhule. Bese ukhumbula izingane zabafowethu Shembe ziphuza utshwala. Lo butshwala Shembe kubhlungu ngoba bafika kabuhlungu bafika nomuntu wesifazane ekhaya ethuzogana kwahlukanisa unyaka. Uma asibazi thina utshwala ekhaya ngikwazi ukubenza ukuthi benziwa kanjani. Kodwa wafika amahlukanisa unyaka kuthiwa wayithelele izingane utshwala zayichwayitheka zonke. Namhlanje baba ziyaphuza lezi ezabutholayo. Ngicela Shembe awuhlulwa ilutho Shembe. Ngicela Nkosi yamakhosi ukuthi uyiyekise ukuze ayibone naye ukuthi uShembe mkhulu ngaphezulu kwakhe akalutho. Uma ugane emzini nomuntu usuke wakhumuza uvuye ukuchitha. Uma ugane emzini nomuntu ufika uthanda izintandane ezakhona ufika uyichitha izintandane ezakhona. Sikhumbule Shembe ngoba siphethe abantwana basahamba bemzini yabantu esingazi ukuthi bazofika benjani emzini yabantu. Unzima umuntu othi mefika emzini nomuntu ofika azi indoda kuphela eze ngayo angabazi bonke abantu egcekeni. Sengathi mama bangafundisa bafundise leli side elingakimi ukuthi uma emzini nomuntu ukuthandwa emzini ukupheka ukwenza kahle uwashe uayine ungakhethi balala muntu mawugeza ingane ugeze zonke ingane ungakhethi yakho ngoba uma ukhethe yakho lezi izintandane izokhetha ubani. Shembe ngicela ungikhulise ngoba lwamuzi baba ngubona uhleli phezulu kwamahlomba ami. Ngiyakucela nyazi yezulu ukuthi mangakhile baba noma mhla ngihambe emhlabeni kodwa ngishiye behlele endlini. Sengihlehla amakhosazana ngeke ngingayalile lokho kukubonga kuShembe izinto eziningi kakhulu izinto babangenzele zona nangenzisa zona ngoba kwalendle engiyakhile ngiyakhe ngemali encane azakhala umakhada antebole imali engikubize yona cha ayifanele angazi ukuthi ngikubize kanjani imali engaka. Ngicela ungithwale Shembe ungithwale nyazi lezulu kanye nemndeni yami ngoba abazali bami mina bayafika kimi ngithe ngiqeda ukwakha lendle engiyakhile wafika uma waxhawula kimi wathi mntanami wathi ngiyabonga. Kuye kungijabulisele ngoba kukhomba ukuthi baseduze noNkulunkulu. Makhosazana lokho engizokukhuluma ngikhuluma ngoba ucingo lami mina ligcwele umhlaba wonke. Ngingagcina sengianzi ingcingo ngingasayenzi imisebenzi efanele ngiyenze. Inkosazana kuleli sonto ayikhehli ingakabusiswa eparadise. Ukubusiswa iloku nina senikubiza ngomshado oantu abadala babethi ubusiswa umshado lo nibiza ngomshado. Ayikhehli ingakabusiswa eparadise ikhehlwa isibusisiwe ngoba uma usufaka inhloko ngeke uphinde ubone umgidi. Futhi kulowo mkhehlo bathi besuka amakhosana afuna ukulala ekhweni. Konke likhona nilawe eNazaretheni. Pho ufuna kanjani ukulala ekhweni ngoba phela uzokhehla. Khehla uhambe nabakini. Bantakwethu
asiyeke ungayigcina imithetho kaShembe asenze kahle phambi konyazi lezulu ukuze unyazi lezulu nalo lusikhumbule amakhosazana amahle njengoba siphuma emakhaya size kuJuly siphethe ibani zethu ziyakhanya uma wena usufika la kuJuly usuphansi phezulu ungasazazi ukuthi unamba bani kuthi ebusuku ngo8 uhamba emva kwamadokodo kwenze njani noma wena ngakini verse awusonti uthema uthi ngiyathanda ukuya kuJuly wayesethi umama hawu Nkosi yami unoyibani uthanda ukuya kuJuly uShembe wazwangikhumbula ukukhumbula ngephara ngoba phela sonta ngakini kuqala ukuze ubonakala ukuthi uyasonta ubusuyeze ebuhleni uzosonta okungcono sale ekhaya kunokuthi uzodunga lesiziba sikaJehova once wenza okungalungile la esontweni ithini imndeni yakini lelo thili lomhlaba ngoba uzodungela yona makhosazana asenzeni kahle phambi konyazi lezulu ngoba ayikho enye inqaba ngaphandle kwenkosi futhi engikwaziyo ngeke bantakwethu uzoqoma lebuhleni ungakazi uqome ngakini cha vese njena ngakini uyisiqomane uzogcwalisela la uzothatha istembu sokuthi wena ngakini vese uyawazi amadoda usuzodlula ke la ngoba phela wenza endaweni engafanele makhosazana ake niphatheni kahle musana kuyinyanya intombazane eyinyanyayo evuka ekseni ihamba ibe phansi phezulu ngingehla kaShumi ngibheke ezantsi makwenze njani Jehova ongcwele ngoba ngivuka ekseni ngigeze ngibe muhle edokodweni lami ngihlale phansi ngenza imisebenzi yezandla nifundiswe wobani ukuthi intombi mayifika lesontweni ibe phansi phezulu imoto kaMandanda wena ufuna ukuba yiground labafana umfana ongakazi abe nentombi aqale ngawo kuba nentombi wathi uMshumayeli abafana benza umsebenzi wabo nina balekani siyanifundisa ukuthi abafana bayabalekelwa nina nibaleki kodwa icala likunina abazali mhla ingane yakho ikhula wayichambuza yini wayithombisa ukuze izalukwazi zakubo ziyibheke phela lengane ayikazi ichambuzwe ayikaze lengane yenze okuhle ikhuli ingane izibe ifike ezingeni lokuthi ngabe yenzelwa lokukhulu kwenkomo yini umemulo awuyimulisi ingane yakho siyabonga nyazi lezulu ngoba ingane ngendlela ezihlalela ngakhona iphandla kuyasho ukuthi nasemakhaya ifakwa iphandla uma isifikile ingane lani sifuna isiphandla ngaphezulu kwenyama ngoba nasekhaya awukazi uyichambuza ingane uthi izogadwa iziphi izalukwazi zakabanza kaShembe uzongena uSeptember ubaba uzosihlabela imbuzi ziphe zakho khona ubaba wayejela ukuthi mangabe ubaba edlala ibhola nezintombi afika amisa ukudla kwakhe lapha ngaphakathi amise izimbuzi zakhe naye athi ngenzela intombi zasezweni lakithi namhlanje icala lonyazi ngathi lona elasizala thina kufuneka ubaba sihlabele inkomo asihlabele imbuzi banabile abazali bethu ingakho ke ingane zenu izohupha abafana ngoba wena ingane yakho uyigcinela umthetho kuleli ibandla lesizulu ike yawenza inkosi yenzela intombi zayo ezintathu bakwethu ake ngikutshontshe lokho yayidonsa intombi zayo ezintathu iyikhiphe endlini ufundisa thina njalo wena ingane yakho izobanga inyama la nawe qobo lakho uhlabe kwasekhaya ngiyahlatshwa ngintombi nje sengigodukile ngahamba ngayotshela abazali bami sesiyahamba amantaka amahle sibuhleni ngafike ngenza izosongosa u25 ukhona wadela ngoba ayikho into ebaluleke njengedlozi kanti senasindiswa eNazaretha sabukela uShembe shikashikeka yedwa elwa yedwa nezingane zethu nami ezami ngoba nami sengimdala washikashikeka yedwa sathula thina sathi du sithi uShembe uyazi
yaze lithwala icala uNkulunkulu wethu. Uyazi ukuthi khona amazwi baba amthanda kangakanani angakaza ambone azi uShembe womoya udwebile uShembe waye eMozambique wayobona abantu abamgcina nini uShembe kodwa thina simphethe budlakadlaka Shembe nyazi lezulu uzusikhumbule thina sizintandane sengathi kungathi mangabe kukhona into ecikekayo yakantaka icikeka leli igcekela kaShembe iphuma ihambe okunokuthi iyona uNkulunkulu azadinwe ngawe uzokubuka kanjani uJehova masedinwe ngawe ngoba noma ungathula wena ungayigcina imithetho kodwa uShembe uyabona ukuthi wena ungikhuluma kabi ngale uShembe unehlelide unehleli ngaphela unamadleba amade noma ungathula umkhulume kabi ngale kodwa kuyabuya konke kunjengentambo kaKotini eqhuma kuShembe iza kuthina abantu nje basila sonke anobona ngwamoginga nemoto uthi mawuthi Shembe mangabe kwenzakaleni kwena mawuthi Shembe uyabuzwa masewona akakuzwa yini ngoba usuyona usumkhuluma kabi asakuzwa webanta kwethu khona isikhathi la kuthiwa ngoba khona impe enkulu eyoliwa izintombi asibe izintombi zangempela ungabi intombi ngoba umbozi nansuka cha umthetho awuqine emathempelini uyabona mangabe kuthambe ethempelini ingakho kuzofika ingane ihubha abafana la ekhaya ngoba vese ethempelini akuqinile ethempelini akangahlali phansi umkhokheli ingane zingakangeni abuka ukuthi igqoka ibhali igqoka uhaqa abuka ukuthi ekhanda kanjani inzipho injani ebese ziyangena ingane uma ingane ithempeli kade lagcina ukuhlolwa ingangeni ingane kade ahamba ingahlolwa ibisiyabuya izongena izengane ezinye ekade ihlolwa ngesonto edlule ayifika ihlale ngaphandle ilinda ukuthi koze kufike umama ibheke bese iyangena kanye nezintombi ezinye akushiwo lokho ukuthi ayiyona intombi kodwa umthetho awuqine emathempelini sesikhathele mina ke nje lami ucingo lugcwele umhlaba wonke niyangifonela nibuza lokhu ake nilaleleni kahle ke manje ake nigezeni ubaba uma kwenzekile ingane yakho yaphuka mgeze kufuneka imbuzi unjengomuntu olobola imbuzi intathu ayisekho imbuzi ethempelini zonke ziza enkosini la ikhona ngoba uma imbuzi zingase ziye emakhaya senigcina senenza imicimbi awu Jehova asikhumbule enyazi lezulu usikhumbule baba singabantwana abancane asikwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi kodwa makhosana nani iphatheni kahle ningadlali ngeingane ungagcini wena uyabona lesikhathi wenza ingane into ethelele uyisukele ebutshitshini bayo wena uhleli kahle ngalapha uma kuthiwa ayigidi inkosana izogida umthetho uthini kanti emakhosaneni umuntu ugida noma yena nomntwana umuntu yena ubamba umbhobho noma enabantwana ngabazi ukuthi bangake umuntu yena ubamba umbhobho kodwa aphula ivirgin egcineni kosuku yena uyemgidini khona leligama enilithandayo elinithethelelayo umthetho bakwethu ukhona ngiyakhothi ngakoba bukhona umthetho esiphola ukhona siyalwa nezingane ngala kodwa khona abayiyekayo nuyekelana umthetho wena uzoshela la isemfuleni uma ufuna ukushela buyela ngakini emfuleni akuyona okungenani balekani bafana ngoba nabothi zanihubha abazenzeli igcino zabo akubaleka abafana manje angithi lamakhosazana abazali baba babenzeli lutho ingane igadwe unyazi lezulu zihlatshelwa unyazi lezulu hayi makhosazana amahle asithandeni singayinyanyi sengiphetha Nkosi yamakhosi ngibonga umsebenzi osiphe wona nomama ebebesilethela bona ukumaya siphekela abantu laba abantu bempula phezansi abahamba nemfula nabamukelwa imizi yabo kodwa Shembe khona bebekuletha ukumaya abanye bebengabaza mhlambe beyitshela ukuthi bondla thina kanti cha Shembe uyasondla ayasondla baba kodwa abanye bebekuletha Shembe uzobapha isibusiso ngoba bakulethile baba baphekelwa abantu
bajabula abantu bathi namhlanje sidla inyama kaShembe. Ngikhumbula sihambisa ingubo zokulala bathi abantu besazi ukuthi unyazi lezulu ngeke lusibukele phansi. Besho abakholwa. Siyabonga baba. Inkosi ibusise nekuzwile. Yalikhetha unyazi lezulu lasekuhleni maNazaretha. Bese thwese thina inkosi ayechuka emphefumulo savuma solitola solitalo se iphinde ngikhetha inkosi amakhosi. Ngiyacela baba ungehlise uvalo. Ndingosabi ngokuba ndizokuzibongela. Lo othethayo lipondo. Ngumasinama umphathi wasemapondweni usuka emapondweni. Nkulunkulu ngizobonga ukuba ndakhe ndafa ngamehlo babengazi abantu bandingana lufihli. Ndithi noba uNkulunkulu ndiyasina ndithi andisinani mhlaba ndiyabonga ngoba ndazi ukuthi ubongwa ngani anane inkomo yakho Nkosi amakhosi. 1999 ndaqhonyela amehlo. Bathi mabebuza abazali abakholwa bathi mangaba ohamba wabuya sofa ngamehlo kungoba kutheni. Zange ngiphendule. Bandihambisa izibhedlele ndada ndobhabha eMthatha. Babathi xa bangiphethe odokotela eMthatha bathi azange sisibone isifo esinje. Amehlo Nkosi amakhosi ayephumela ngaphandle bethi akanganga ndisho nawenkomo asazi noma sizodi ngawe emoto. Ngelo xesha ndiyathuthunjelwa. Bosabe ndisho ukundigeza amehlo. Nkulunkulu nganje ndihlabele nenhliziyo. Ndithi inkosi yethu simakade. Ndiva Nkosi amakhosi inhlungu. Ndimemeze ndithi kanti uphina uNkulunkulu thingo lenkosazana. Kodwa uNkulunkulu andiva ndikhona apha esibhedlela. Ndathi xa ndizophuma athi amanesi amehlo akho siyajabula xa ngaba uphilile. Ngoba thina basizawuphelela umsebenzi. Kwakufika odokotela ndingabazi. Bethi nabo odokotela abaningi kuwe bafika 20. Kodwa ukufa kwakho abakuboni abakwazi. Bathi azange bakubone. Abaphetsha kwezilwandle ndendibone ngezifuba eziphophozela uboya. Athungwa eManazaretha athungwa. Lithi malithi lihlo iyanyibile nganto bathunga ngala babuye badonsa. Ubuso bobuncane vele bungekho ke. Lithi mandithi nisula inyembezi eziphuma emehlweni ndizithunuke ndisho kakhulu ukhala. Bathi sekutheni makhulu eManazaretha ukukhula. Ngingamathambo. Yabaza amathambo. Ngingazazi ukuthi ngigula yini kodwa
Kwathi mase kungcono bandithwala endandihlala nabo amakholwa asemthatha. Umvangeli uNgozi bazomazi ndandibhekwe nguye kunye namakholwa. Ayethi mayigcwala endlini babuza ukuthi ungumuntu onjani abantu abakubheka kangaka saqala umuntu onakekele kangaka. Kwathi ukuthi emapondweni ayakhala amapondo kumvangeli uNgozi. Ngozi kuthiwa akasekho umphathi. Wathi ukhona. Wandithatha ndiyakhumbula uba kwanguSeptember. WeManazaretha kwakuthi makudlula imoto ikhale esibhedlela ngathi isendlini. Umsindo ningawufunda ngokumsindo nakakuthandi. Uve kutsho enhloko ndingazi ba kwenzekeni. Bathi mebefika bendithi bandisa esabatheni basasifule ebusuku ngoLwesihlanu kunguSeptember ndathi ndikhipheni. Ngoba insimbi zitsho enhloko ndaphinda endlini basendlini zivakala eManazaretha. Kwafika umphathi wethu osashona uMaduma usesabana. Wathi sinama ngicela ngokubika ukufa kwakho kubaba ithengu. Ndaya akwangempela. Wafika ubaba andiboni ngelo xesha amahlo abovu onke. Athatha ugcwala indlu amapondo ethi azobheka amehlo. Wathi umvangeli Ngozi ningamkhiphi izibuko ngoba khona into enayibona inhluphe. Bathi sicela wakhiphe. Bakhala bonke endlini kuba ayebovu kophu yonke lenyama ingaphakathi iphumile eManazaretha. Kuliwa ukuthi makaqhume amehlo kodwa wafika athi ubaba amazi ndizikhiphe izibuko wazikhipha usisabana. Angiboni phela ngoba egqumekile iyanyama. Ndeva ngesikhalo sabantu nazi bakwenzekeni. Khona umntana endihamba naye enkosazana wasemthatha uthatha isiXhosa ngasasizulu. Wathi asafika endlini wathi anti ngokwathi ubaba ubulawela ukuthi yini andizisho igama latsho baba. Ndaba sangichaza lesiXhosa. Wathi anti awufane ekhaya ungasho ukuthi utheni wagula ngamehlo. Ndathi mntanami kodwa ngisho ukuthi baxolele ekhaya ngoba ndikholwa ndedwa ndiyakuyeka uNazaretha. uNazaretha nambonga uNkulunkulu ngoba ngokusenalo ufifi ndithi mangigida ndithi shembe ndikhipha inkomo yakho ngiziqhanya ngawe. Ngoba angazi uba ngizothini. Ngoba uyangazi wena ukuthi wangenyinwa ngedwa ngingano nabazali sebephelile. Ngathi nisofika wathi ubaba inyanga yezulu. La ekhaya akukho lusizi. Akukho nkedama. Ngempela ngayibona yikho. Wathi kukhona abafowenu, kukhona oma, kukhona omkhulu, kukhona ogogo. Ngempela kunjalo eManazaretha. La ekhaya akuhlutshekwa, awuhlekwa futhi. Ngoba yinkonzo yabantu abalusiza abahluphekileyo. Mawuhlambe eManazaretha wakho akline waze esontweni. Wabuya wahlamba ibhayi lakho. Akekho umuntu ozokubuza ukuba kungokuba ngoku ugqoka into enye ebutheni. Ngoba yinkonzo yabantu abahluphekileyo ngasho njalo. Ngoba phela asisona thina abantu abahambana ngesicathulo. Manazaretha ngizocela ukhe ndiyale kancane izingane. Ngiyacela uNkulunkulu mandikwazi ukuzoguqa. Ngoba nabaningi bamqana lo muntu othethayo nami ke Nkosi yami kade ngisosaba kodwa uNkulunkulu ngicelile ukuthi mandiphe isibindi undiphile kuNkulunkulu. Ngiyabonga nyazi lwezolo. Amakhosazana ngoba nize kulo mbhobho nje nigcwele leli thempe lenichitheka nize ngegugu elikhulu ngoba nithi nentanda. Wo kuhlupheka ukuthi thina sibo esiyokhuzana nani ngoba ninebhongo lentanda engalazi ba intanda isho ukuthini. Eninabhongo ba nithi nilanda ithingo entanda enizobuye nigcwale ezindlini. Nanzi into evele indililise mina ngokuba siyazi ukuthi la lingangena namhlanje likangeni kodwa nina niyasingcolisa ngongena nolathungo ezindlini. Ndikhumbula ndingakabi right emahlweni ndiyame ndolanda endlini kuthi anti naba bagcela amadokodo nani ndifike ndiwephula ngoba phela ngokubazosingcolisa akukho ba manje ndizothini nangoma-Khosazana ngiyanicela bekani bandithetha ulwimi leni ndithi ngiyanicela andisho uba ndiyanicela nithe nisihloniphe nihlonipho anti ngoba niyatshaya izingoma nina nize nezingoma phaya emakhayeni enu ngoba nifika emakhaya nihambe namakhosazana angakholwa
akomi ngobe kuyi-COVID. Ndikhe ndeva kwenye indawo apho nendame khona, okay, senilahleke kakhulu, senisho izingoma, ezinye izozitsho, nise nihlonipho anti. Nabona anti behleli phanje, bahlupheka. Ngoba abazi ukuba bazonithini. Abazi futhi uba bazokwenze njani mhlathe ubaba makuyentanda. Ngiyacela amakhosana, ngiyanicela. Angeke ushuthe amakhosazana ngoba evele entanda, akashuthwa. Aniyazi le nto aniyishuthayo uba yintoni. Musana ukushutha kukuntombi, ngicela ungitshena. Yiyo le ndaba yathi umuntu angiwutholi umsebenzi, angazi uba kwenze njani. Wenze njani amakhosazana evele entanda? Wawashuthelani? Wawuthe sosinyama sizowela kubani? Ngoba siyendeni enkulu thina siyaziyo. uNkulunkulu kwasho apha eHlepastezi athi amakhosazana azophuma entanda okakaqalwa umhlangano amakhosazana engakaphumi ukuyentanda ngoba ngawona avula umhlangano wena kwashuthelana webo mama wesisibontethelelo ngoba nithi ingane zenu niyaqala banengane ezingamakhosazana nithe nibuye ngoba nithi bagqokile amabhayi afanayo niwashuthelani yini indaba kwenzeni nasingcolisa nizokwazi usigeza na thina besiphethe bo-antisibosaba ebeyabuye u-antisabane afikathi ingane zemapondweni ngoba emapondweni kwakungekho nkosazana wasinika yena ubaba mkhulu ilanga lamalanga wathi makahambe emapondweni ayoba ngumphathi wethu wayefika athi nize nifike nihloniphe njengoba ngoku niyahamba sisephula inkingo ndiyabona ngosenyamudamsesi athi uzulephule wedwa ungabambisani nenye intombazana ngoba kukuntombi bakho kutheni ke namhlanje nisenzani sani ukusihlupha ukuhlukumeza ngobuntombi bethu abuhlungu thina sigugileyo ngoba phela nithi sigugile sazi uba sigugiswe yini na o-anti basihlukumeza yini anihlukumeza thina ngoba imithetho kaShembe anisafuni siyishaye sithi uma ngabe sikhuza umntwana umama abhukule athi anamntwana bethwayo mna ingane yami njani ibethelwa uyisaphi phakathi kwethu ingane yakho mna kaNkosi amakhosi ngiyaziceba yabona ekhuluma nje udadewethu la hayi ku-25 angazi ngiyayiphatha induku ngoba ndiyayifundisa ngeke bafunde bengayazi induku njengoba ethi izintombi mazizozihlolwa nje ayikwazi ukuze yasemapondweni ngahlolwanga la lutho ayingeni futhi ethempeni iyayazo nto kodwa kufike isabatha ezayo ngicela umkhokheli bafuna amama abazoyihlola ingane engeni ngisho ngingekho bayazi kahle ukuthi sofa ngiphathe kufanele-ke njengoba besisho dadewethu masihloniphaneni emathempeleni ingane maziqoqwe ngenihlupheke khona la ehleni kuzothiwa kusasa kwingane maziyohlola phaya entabeni uyofika zuluzwa zigcwele phaya ezantsi aziyanga ohlolo kusasa kuthiwa mazame zentanda zizoqala ezizohamba zentanda zihlolwe phi ezingane zala ehleni ngoba kuthiwa kuhlolwa othandayo yini leyo ungeneleni phakathi kwethu kanti akazi ukuhlolwa kuthiwa kuhlolwa othandayo nkosazana njaniyo mna ndiyekiswe yingane nabakhokheli ndakwazi mina ukuhlolwa yabuhlungu inhliziyo yami ubuntombi bami ndiyaziqhenya ngabo yini singaziqhenyi ukusho udadewethu nizovala uvazi ngenyani nitholwe phi ngale kama nihamba nohlambela nithi abafewethu mhlawumbe ingane ekhaya la ekhaya mhlawumbe nithi umfowenu awuhambi naye kodwa ninogcwala ngaloba nithi babafowenu nisithwaliseke thina icala thina baphathi kuthiwa sinikhuza kodwa nize noma benu ekufanele asuke ekhaya umuntu amyale umntwana ngisho emathempeleni phansi suka khona nto njengoba namhlanje ingane zenu kade zagcina kuyentanda ningisize akho ngani ndoyibotshelwa mina niyale ngisho incane ukuthi yaphi ngiyaxolisa Nkosi amakhosi ngikhuluma kakhulu ngiyazibongela ndibonga nabakwaSinama ndibonga nakwantoni nabakaJankosi uze bakhumbule egodini sosizi nabo Nkosi banibheke banilwele Nkosi nezitha zami uNkulunkulu oyingcwele ngiyabonga Nkosi ibusise ngizulu Sondela. Nage pa
ikhethe inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Nokukhuluma nokuthi adlamini emsini. Namhlanje ngivalo kumncane ngikade ehlamba ngikisiphi. Sekukaningi ushamba senzele izinto ezinhle. Siphila kodwa sisebancane. Ngomunye unyaka ka-2005 kwambelwa inkukhu kaDlamini. Kwathi ekuseni nje kucetshwayo mese sekuyahaya mese ngahamba ngohalayo mengifika kunenkukhu embekiwe ifakiwe ney'nalithi kuningi kufakiwe kuyona. Ngafika mina kuyivele ngomkhono owodwa yenkukhu ngafike ngiyahamba ngitshela uma ukuthi kunenkukhu elapha athi angibuye nayo. Mengiyayitakula iqinile indlebe phansi. Ngayitakula ngamandla yazagcina isiphuma. Mengifika nayo ikhomba ukuthi ikhishiwe yonke into engaphakathi kuyona. Base bayifaka k'inalithi babeyifakile. Isandla engangiphethe ngaso saba buhlungu. Kahle nje uhlangothi lonke langakalathi lwaba buhlungu. Ongangokuba ngaze ngaba nomlenze obuhlungu isikhathi eside. Bayithatha le kuba hamba boyibasela ngaphandle bayithela nangoparafini bayishisa. Athi misha inkukhu yayiqhuma kakhulu. Iqhume ngazuthi nje kusaqhekhethe inyanda eqhuma khona. Yakhomba ukuthi le nkukhu ezoletha ukufa ngoba yangigulisa kakhulu. Kanti uma wayekhulela ingane yakwethu intombazane yayizozalwa ngo-2006 ngoJanuwari wakhona 26. Yathi mibeletha ingane yakwethu intombazane yagula kakhulu iphathwa amahlaba. Kwaze kwaba iminyaka 2 igula. Ingasadli ingasenzi lutho uma isehlezi esibhedlela iminyaka 2 eyigadile ukuthi izibe ngcono. Uthi uma wathi elele ebusuku waphupha ukuthi nginamakhosazane luze ngathi luza nefu. Ngathi lusolwandle liyaqhamuka ifulunqathathu. Uthi lizifu ukuthi mase sekumele limboze mase yaphaphama. Mephaphama ingane ayisahefuzeli ayisenawo amahlaba. Wathi methi ubiza udokotela wathi udokotela namhlanje bazophuma ntambama. Wathi mefika ekhaya wafika wabika ukuthi uphupheni kanjani sasingakabona kahle ubaba engakagqoka umNazaretha. Kodwa thina sasesiya-ke sabatheni base besithengile thina siyingane ngoba sasibabili kwethu kuzoba intombazane leyesithathu. Mese wathi ubaba wayethe ubaba kuqala angeke ezogqokela umNazaretha ngoba ayikho into asayazi ngoshamba kangayikhuluma yazi. Unyazi lwezulu lwenzima ngaliso lamphilisa ingane yasekhaya iyaphila nayo njengamanje ifuna ukuyithenga. Qoshamba asigcinele iy'ngane zakwethu ngiphile zonke nathi siphile. Nami Nkosi yamaNazaretha ngicela ukuphila shamba engicela ngicela ungilaphi oshamba ukufa okungiphethe kuphele nyazi lwezulu. Usibusise nezulu. Ngiyakhetha unyazi lwezulu. Nkosi baba ngiyakuthanda wena ofihliwe Baba, Nkosi yamakhosi nyasilizulu. Baba ngiphakama nokubonga.
ukuthi usigcinile inyama isahlangene nomphefumulo kwaze kwashaya leli sabatha lanamhlanje inyama isahlangene nomphefumulo. Abanye inkosi yesabatha bebefisa ukuba bafice lolu suku, kepha nyazi lwezulu kubafica kwalo ibafica inyama isihlukene nomphefumulo. Thina siyayibongela nyazi basezulwini. Lo guqile unqobile wakaZonde eMsinga ngaphansi kwamfundisi uNdlovu, ngiphume emthethweni sempela ngaphansi kwamkhokheli uMamthetho nomshumeli uChonco. Manazaretha baba nyazi lwezulu uNkulunkulu, baba cela ukukhumbula ungiqeda uvalo ngiyembezi. Baba ekhaya ngonyaka ka2019 kuye kagula ingane yasekhaya umagcino kaMama uphila Sando kaZondi. Wagula nyazi wagula ngelanga kwakumele kuvulwe izikole. Wavuka ekuseni njengengane zonke naye ethu esikoleni. Ukuvuka kwakhe wavuka batshela uma ukuthi umlenze wakhe ubhlungu uyaqaqamba, bambuza uma ukuthi yini unani. Wathi nakazi kodwa umlenze uyaqaqamba. Kusekuseni njalo wavumbuka umlenze ongaka right wamile ihlungu. Wamile ihlungu umlenze wonke ongaka right. Waye kuye esikoleni uma wamthatha wamhamba wamise eklinikhi. Eklinikhi ayikho into abamnikeza yona, bamnikeza ikhalamani bathi akayigcoba uzoba right. Wayigcoba ikhalamani meyibuye ekhaya wamgcoba ikhalamani kodwa kwafana konke nyazi lwezulu. Ngakusasa kwase ngasakwazi ukuhamba. Uma wamhambisa esibhedlela eGreytown. Mayifika eGreytown bamfaka esibhedlela bamsiza wahlala esibhedlela izinyanga eziyisithupha. Kuthe egcineni kwalezo nyanga bathi odokotela basenalo usizo. Wabuya waza naye ekhaya. Shembe ubaba ngalowo nkathi wayekade esemthwalumo. Wamthatha uma wamhamba wamisa kubaba emthwalumo. Wafika wabika kubaba wathi baba ngifulelwa ingane. Umlenze wayo uvuvukele usenuka nephunga lomuntu ongasekho. Nasikhosi amakhosi asingahlezi asilibize lakhe igama ukuthi Shembe ongcwele ukuphi naye ingane iphenduka ishosha kade iphila. Shembe wamtshela ukuthi wamthumelela kumshumeli umkhwanazi wathi akahambe emthandazela. Wahamba kumshumeli umkhwanazi omthandazela. Waqeda lapho wathi baba kohamba esibhedlela. Waphindela esibhedlela basho odokotela ukuthi sebeyakubona ukufa ngaphakathi ethanjeni. Unokugula ngaphakathi kwenikhepe unethumba sebeyalibona. Wagula nyazi lwezulu kodwa wamsindisa Shembe banipompa ithumba njengamanje uyaphila ngikhuluma ukhona lapho uhleli noma. Sicela ukuthi Nkosi amakhosi ukusikhumbule nathi singabantwana bakho usipho ukuphila nyazi lwezulu. Nkosi busisene kuzwini.
Baba Nkosi yezulu umhlaba umntwana uguqile lapha phambi kwesihlalo sasezulwini echibini elihle lokuzogeza izono uthabisile wakamlambo la phesheya entabeni zakadabeke eClermont ithempele engikulona ikhetha umuzi. Nkosi yamakhosi njengoba sila sizobabaza ubukhulu bakho Nkosi yamakhosi osenzele kona. Induku ishaye yasiphindelela izolo kade sivalelwe yiCovid. Saphinde savalelwa yikhukhula namanje Nkosi yamakhosi abanye basafuna. Shembe basafuna amathambo emndeni yabo. Kodwa ubukhulu bakho Nkosi usigonile wasifaka ngaphansi kwephiko lasezulwini. Shembo ingcwele sidinga zona ezokubonga Nkosi asazi ukubonga ngani. Nkosi yamakhosi izolo umakhelwane wami besithi Nkosi yamakhosi masibiza isonto kuumthandazo sithi sontweni izingane zakhona ivula iradio kakhulu zicule imemeze kodwa Nkosi yamakhosi lo mama lo wakamakhelwane uthe mayihamba ngale emhlabeni waya kwelizayo ufike wabona nayo indlondlo yomusi lapha ePulpit. Ufike wakubona Nkosi yamakhosi ingane yakhe enenkani isayoni igolden. Kuthe ubaba ezophuma ngakusasa emzini wasegibisile yafika indiza ithi sisi sengikufune kaningi ngumuntu ke ongatholakali kalula ngihlezi ngisekamlungu. Iyafika itshela ingane yasekhaya ngifuna ukukhuluma nosisi. Ithi Nkosi yamakhosi unina wayo izalayo okade sibiza ngeinyoni athi amaNazaretha azinyoni. Nkosi yamakhosi siyinyoni ezinhle ngoba yibona uNkulunkulu isasemhlabeni. Amen. Zaze zaningi inyoni zakho Shembe igcwele ithempeli. Nkosi yamakhosi ugoqile umhlaba. Kuba umuntu wasemhlabeni ngabe ngithi uyigoqa. Ngoba ugoqile umhlaba. Ithi uma wayo usefike kwaze kwabi kathathu efike engasekho ngokwenyama. Yena lo kade sibiza ngeinyoni. Uthi ithema ifika uma waye bephethe imali engango 500. Wathi mntanami ngicela ungihambele ungiyele ebuhleni. Ngase ngithi mina kwenzeka kanjani uthi ngithe mangifika ebuhleni ayikazi kubona ebuhleni ngikhuluma ngomuntu ohlala eClermont kodwa ongamazi uShem kodwa uShem ubonwe ngisho abaphesheya wabona amazwe wonke zonke inhlobo zezizwe zimbonile ukuthi uNkulunkulu kodwa umuntu ogibela la ngo30 rand akamazi uNkulunkulu. Nkosi yamakhosi ithi ithema ifika endaweni yabona amagamtree amaningi. Ithema ifika yabona abantu abawobaba behlezi ngaphansi kwamagamtree. Ithe kusenjalo kwase kuqhamuka indlondlo yomusa. Iqhamuka ifaka umjiva wengwe ifake nesigqoko esinophapho olubovu. Uthi Nkosi yamakhosi uthema ufika wahlala phansi bonke abantu bahalalisa phambi kwakho bekuhlezi sitshe sihle segolide. Uthi enene lento sifike kwazi ikhawu yaze kwabi kathathu uma wayelokho eyitshela ukuthi hamba uyonginikelela. Ngase ngithi mina nami ngumntwana ngazi lutho. Yathi ongenani sisi ngizocela umuntu wami angitransferele ngihambe ngebuhleni ngoba uthi ubaba useyami ngithi ubaba nje obephuma nje uyozabuye ngoJuly la eThekwini ngekuphinda umbone uyozabuye ngoJuly. Ithi ngizocela umuntu wami angitransferele uma ngitransferela bese ngonikela ngithi cha lapha ekiwa khona unikela ngezithukuthuku zamandla akho. Ithi ke ngizohamba ngonikela uthe uma ngifike nginikele ngale mali mangiqeda lapho ubese ngitshela ukuthi ngizohamba ngiyothenga angazi ukuthi yini le ngizoyithenga ngicela ungicacisele ngoba ngithe unginike enye into eyithikithi athi angihambe ngolifaka lapha esitsheni segolide. Nkosi yamakhosi uphakeme sihlulwa ikona ukukhonza Nkosi kube sabantu ngabe siyakholwa siyacela sengathi uNkulunkulu angasikhumbula sikhumbulele namakhaya njengoba sila bethi siyinyoni Nkosi sindiza nawe Nkosi siswele wona amandla kube ngakuthiwa sinawo ngabe sikulandela yonke indawo siyacela Nkosi usikhumbule. Nkosi yamakhosi ngiyacela ukuthi uma anti besiluleka sizwe ikakhulukazi thina esibancane sibuye sisebenze sibuye siye nasezikoleni sigcina imithetho esinikezwa yona. Okunye futhi amakhosazana uma eseganile awayibuyisa imvunulo phambi komnikazi wemvunulo.
umuntu uyathi ngiyibekela ingane yami ngoba ngizela inkosazana. Asazi inkosi ngoba abantwana mabeshadile bephume ngenansuku ehlaza bayafika ngaphela inyanga umuntu ahanjelwe umyeni wakhe. Asazi noma sithi isihlabelelo uma imithetho singayigcina ulaka liyosehlela. Siyacela ukuthi abantu masebeganile baye ko-anti bayobuza ukuthi imvunulo yenziwani. Le mvunulo umnikazi wemvunulo nange esihlalweni ngoba nomuntu mayisehambile emhlabeni kube kuyibhuku lakhe lesefungo sakhe kubekwe le mvunulo ngoba imvunulo umuntu okhipha imgidi munye. Imvunulo awuyishiyeli ingane yakho uyisa ko-anti bakuphelezele uhambe uNkulunkulu, uNkulunkulu akhipha isibusiso usuhamba uyogana uhambe naleso sibusiso ukuze uphile nasemzini ufike ukhulisa umuzi. Ngiyabonga Nkosi yamakhosi kuningi ongenzele kona. Ngihambe ebusuku ngidabula umsebenzi engiwusebenzayo ngihambise ebusuku ngithi ngifika ngifice sengeqa isidumbu kodwa ngawe Shembe ngiyasinda. Ngiyacela uNkulunkulu uqhubeke nokusiphilisa njalo philise nomndeni wami khumbule imndeni yakithi esethule umhlaba Nkosi buseni ngizwile. Siyabona efana ukuthi indaba yephezulu. Ngibala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo samashumi 3 nesishiyagalombili. Socela ukushumayela icelo wasewoza sona nesihlabelelo Nkosi Moses. Nkosi musupha ngabangcwele.
enkosini. Nkulunkulu wokho bethu. Shembe ongcwele. Baba lapha ngakho sizobonga zonke izinto ezinhle esizela zona zonke. Sibonga ukuphila kuze kube manje uphupho esihlangene nenyama. Sibonga nokusibuyela ingozi zemgwaqo sasafika lapha siphephile. Noma sizulu sicela baba ungasilahle. Hlala nathi ngey'khathi zonke. Bezisifundisa ukukholwa. Akuthi noma kufika umoya kungabe nathi. Sifihle ngaphansi kwamaphiko akho. Besipho ukuhlangana kusesikwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Sibe ngamandla okubhekana nayo yonke amadimoni. Philisa bonke abagulayo emphefumulweni nasenyameni. Bese ukhisela phezulu umoya wakho. Senze sibe munye njengebumba lasimende. Sentane sangane manje naphakade. Amen. Oh,
nokita pindelela nokita pindelela ekome kama bayiselako khanga labaguma amabili aliye ngona bomhlangano aliye ngona ukuthi homisi hayinga khali mthunga bomhlangano ethi hayibathe magumela kithi kwahlophe kwakhali phungana bomhlangano kwakhali mthunga homisi kwakhali phungana bomhlangano kwakhali mthunga homisi ekosabothe bemabashabuluka Babahabuluka, why can't you go to sin? Hakimalaka, a cool tingle of a sondo, Bana to bet him at a boo. If people are going to come to one, who is a sound cutting, sounds never better for sight to cutting. Have one look about cutting about the body. What is our service singing, or Subrama Celestine, as of the bush of Mesa, has the God of a son, coming for Suti, Yahora Pasunas, Komashe. Upora que nos sale com sunhas, como a chave, já com sunhas, como a chave, toda a challenges, ela chama você de ganani, chante de santa maneira, a chama você que é ganani, a central como você chama de maneira, a chama você como ganani, a sua chama de maneira.